Yeah, hayi njalo ayijiki uma isinje. Abana elinye ilanga ukubakhombisa abantu ukuthi ikhubalo uyalasa. Bakhombisa ukuthi ikhubalo uyalasa. Angizukhuluma okuningi neso. Angeke ngisho okuningi. Kodwa kwenziwa njani uma umuntu ethatha into ephuma kuwena? I've said this before. Always be ready. Always. So if I take this jacket from you and you tell me, yeah, use this, and then I take this, then I take it to my witch friend. Tasiguqule le nto yalo muntu ibuyisha yena. How do you handle that? Ask your ancestors. Mina yenu again. Ta.